Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Zobula ngesihlabelelo 89 inkosi kusephama kwebandla. Hlala nathi Nkosi Eze
Sibonke. Amen. Amen. Uma ngabe ngihlabelela lesi sihlabelelo ngikhumbula inkulumo esake esayitshela unkosazana. Uthi ke unkosazana ubaba mkhulu wayiqinisile uma ethi Izulu indawo enhle kakhulu ongeke uyiqhathanise nanoma yiphi indawo ekhona emhlabeni. Akukho ubuhle, abukho ubucwebecwebe obulapha emhlabeni ongase uqhathanise nesimo sasezulwini. Ushembe ngokukhuluma lokho. Isifundo sanamhlanje sithi imfundiso kaShembe ngombuso wezulu. Indaba yombuso wezulu yafika noYeshua. uYeshua owasifundisa kakhulu ngombuso wezulu. Waze washo wathi uyindlela neqiniso. Uma ngabe ungahambi ngale ndlela kaYeshua awukwazi ukufika ezulwini. Ziningi-ke izinto eziyayikhulunywe kakhulukazi ngamakholwa ngamaKristu ngokuthi uma uYeshua ethi uyindlela neqiniso kusho ukuthini. Kodwa kafuphi ukuthi uYeshua uyindlela neqiniso kusho ukuthi uYeshua uyi-authority. Ngamanye amazwi awukwazi ukuthi ungene ezulwini ungakuthathi lokhu yena okukhulumile ngombuso wezulu. Awukwazi ukuthi ungene ezulwini ungazange wayilandela indlela oyifundiswe uYeshua ngombuso wezulu. Zimbili izinto ezibalekile ngombuso wezulu. Ngoba umbuso wezulu ungenwa ilabo abagcina umthetho kaNkulunkulu kuphela. Umbuso wezulu ungenwa ilabo abagcina umthetho kaNkulunkulu kuphela. kuMathewu 5:18 uYeshua wachaza kahle ukuthi umthetho kaNkulunkulu ungunaphakade. Akho kwacashaza noma kwacashana lomthetho kaJehova ongawuchitha. kuMathewu 5:19 uYeshua wakubeka kahle ukuthi uma ngabe uchitha umthetho kaNkulunkulu bese ufundisa abanye ukuthi abachithe umthetho kaNkulunkulu, ngeke uze ubone umbuso wezulu. Angeke ubone umbuso wezulu ngoba
umthetho kaNkulunkulu awushintshi. Ngiyafisa ukuba ngicacise lokho ukuthi umthetho kaNkulunkulu wehlukaniswe kabili. Umthetho kaNkulunkulu wehlukaniswe kabili. Lokho kwachazwa nguye futhi uYeshua. Umthetho wokuqala uthi thanda uJehova ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Thanda uJehova inkosi yakho noma uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke ngomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Umthetho wokuqala lowo futhi umthetho omkhulu kunayo yonke imithetho. Umthetho lowo obaleke kunayo yonke imithetho. Umthetho wesibili uthi thanda umakhelwana wakho njengoba uzithanda wena. Kodwa ngiyafisa ukuba ngichaze ukuthi umthetho wokuqala awufani nomthetho wesibili. Umthetho wokuqala awufani nomthetho wesibili. Bonke abantu bayogcina umthetho wesibili ngoba umthetho owakha ubudlelwane phakathi kwabantu bodwa. Kanti umthetho wokuqala umthetho owakha ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu. Umthetho wokuqala wakha ubudlelwane phakathi komuntu ngamunye noNkulunkulu. Kanti umthetho wesibili wakha ubudlelwane phakathi komuntu nabantu bonke. Ngaleyo ndlela ke umthetho wesibili ayikho inkolo engawulandeli. Umthetho wesibili ngisho uhulumeni ufuna ugcinwe ngoba uhulumeni kubalekile ukuthi ube nobudlelwane nabanye abantu, ungabahlukumezi abanye abantu. Ngaleyo ndlela ke uJehova akana kumthumela umuntu noma umprofeti emhlabeni ukuthi ezovuselela umthetho wesibili, ngoba umthetho wesibili nohulumeni ubheke ukuthi ugcinwe. Umthetho wesibili bonke abafundisi babheke ukuthi ugcinwe. Umthetho wesibili zonke izinkolo zibheke ukuthi ugcinwe ngoba uthinta wena nomphakathi. Ngakho ke awukwazi ukuthi uthi ukholiwe ulandela uJehova ngokugcina umthetho wesibili. uJehova ugcinwa ngokugcina umthetho wokuqala ngoba umthetho wokuqala uqondene noJehova kuphela. Umthetho wokuqala uyi-identification yakho ukuthi uyakholwa yini kuJehova, uyamthanda yini uJehova ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke. So umthetho wokuqala specifically uphakathi kwakho noJehova, kodwa umthetho wesibili uphakathi kwakho
nabo bonke abanye abantu emhlabeni wonke. Ngamanye amazwi umthetho othi wena usiphethe kanjani kwi-community ohleli nayo. Kodwa umthetho oqala uthi wena umthanda kanjani uNkulunkulu wakho. Iziphi izinto obonisa ngazo ukuthi uyamthanda uNkulunkulu uJehova. Umthetho oqala lo. Iyiphi into obonisa ngayo ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho. Kanti umthetho wesibili uthi ikuphi obonisa ngakho ukuthi uyihlalisana kahle nomakhelwana wakho. Ukuthi ungebi. Umthetho wesibili osho ukuthi hlalisana kahle nomakhelwana wakho. Uma kuthiwa ungabulali ngomthetho wesibili osho ukuthi hlalisana kahle nomakhelwana wakho. Ungayibala yonke lemithetho esho ukuthi hlalisana kahle nomakhelwana wakho, umthetho lo wesibili. Kodwa uJehova akanakusuka ethumele umprofeti noma isithunywa sakhe ukuba sizoqondiswa umthetho wesibili. Ngoba umthetho wesibili nohulumeni uyawuqondisa. Umthetho wesibili nomphakathi uyawuqondisa. Umthetho wesibili nabafundisi bonke abakhona emhlabeni bayawuqondisa. Umthetho wesibili zonke izinkolo zingaphansi kwawo. Noma ungaya kwinkolo yomdabu iyofike ingenise emthethweni wesibili. Noma ungaya kwiBuddhism iyofika ingenise emthethweni wesibili. Noma ungaya kuyiphi inkolo kodwa iyowulandela umthetho wesibili. Ngaleyo ndlela ke ungaqhoshi ngokuthi ukhonza uNkulunkulu ngokugcina umthetho wesibili. Kodwa umthetho oqala uqondene kuphela nabantu abafuna ukungena embusweni wezulu lo owawuchazwa uYeshua. Ileyo nto oqala engifuna ukuthi siyazi. Okwesibili ngiyafisa ukuba kunazi ukuthi uNkulunkulu njengoba kade ekhuluma umvangeli uyaye ebe nezithunywa. Lezi zithunywa ezizovuselela umthetho wokuqala. Izithunywa ezithunywa uNkulunkulu zisuke zibheke ukuthi zizovuselela umthetho wokuqala. Izithunywa zibheke ukuthi abantu zibaqondise ngomthetho wokuqala. Njengoba ngiphambi kwenu nje ngisithunywa sikaJehova. Uma ngithi ngisithunywa sikaJehova lokho akukhona ukuyikhuphumeza kodwa kuyiqiniso. Mhla ka-4 kuJanuwari 2010 ngangila ekhaya. Ngase ngiswenkile ngikhumbula kahle ukuthi ngangifaka isudu ngiye enkantolo ekuseni. Mhla kufika ingilosi ingitshela ukuthi ngiyathunywa. Futhi ngangengedwa nangumkhokheli wayekhona. Yangichazela kahle. Yathi ngithunywa ngize kuwe ukuba ngizokutshela ukuthi ubaba ilanga uthi makhele ibandla likaJehova. Leli bandla likaJehova uyofundisa kulo
ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Kodwa ekufundiseni kwakho uthathele ezimfundisweni zomprofeti noma wathi baba ilanga zikaBaba efundisa amaNazaretha. Ngakho ke njengoba ngilapha kini nje ngiphambi kwenu ngisithunywa sika Jehova. Amen. Noma kwafika ingilosi kimi kodwa yafika yangitshela ukuthi kuthiwa angifundise abantu ngoJehova. Noma yathi ingilosi yona ithunywe ubaba ilanga kodwa yathi ubaba uthi angimakhele indlu noma ibandla lika Jehova. Ngamanye amazwi leli bandla engilakhile elika Jehova. Ngoba yathi ingilosi uthi ubaba makhele ibandla lika Jehova. Ufundise ngoJehova. Kodwa wenze ngalendlela ubaba ebenza ngayo efundisa amaNazaretha ngoJehova. Ngaleyo ndlela ke ngisithunywa sika Jehova. Kodwa angisena umprofeti. Ngoba ingilosi ayikaze injela ukuthi ngumprofeti. Kodwa ngisithunywa sika Jehova. Ngifundisa ngoJehova. Uma ke uyisithunywa sika Jehova awunayo i-choice. You don't have a choice. Uma uNkulunkulu ekuthuma awukwazi ukuba wenqabe. Futhi awukwazi ukuthi uyibekele wena ukuthi hayi ngizoshumayela lokhu nalokhu. Hayi lokhu ngeke ngikushumayele ngoba mangishumayela lokhu abantu bazongithuka. Uma ngishumayela kanjena abazonto bazokwenza kanje. Cha, uma uNkulunkulu ethena khuluma ngendaba yomthetho wakhe fanele ukhulume ngendaba yomthetho wakhe. So ngabekelwa ilokhuza imandate eclear. Kwathiwa uyokhuluma uchazele abantu uvuselele abantu ngomthetho kaJehova. Ukwenze lokho ukhulume ulandele lokho okwakwenziwa umprofeti efundisa amaNazaretha. So my mandate is very clear. Nomkhokheli uyakwazi lokho. Akusiyona into eyafika ngengedwa, akusiyona into eyafika ngesibonakaliso. Ingilosi yafika nje kuseni lapha sengifaka isudu ngemsebenzini yaguqa phambi kwethu yayikhuluma le ndaba. Ngakho ke uhlaleleni uhlale eseluleka ethi uma ngabe uNkulunkulu ekuthuma kodwa bese ungayenzi into okuthuma yona uNkulunkulu uyakubulala. Futhi uma ekubulala noma usufile futhi awukwazi ukuthi ungene ezulwini lakhe. So njengoba ngimi phambi kwenu nje kufanele ngikhethe phakathi kokuthi ngiyeke ukukhuluma lokho engitshelwa uNkulunkulu ngoba ngesaba nina noma ngikhulume ukukhuluma uNkulunkulu ukuthi nithini anginamsebenzi. Washo njalo ubaba ilanga mhla ka-26 uMashi ngo-2011 mhla engigcoba ukuba ngime phambi kwenu. Uthi amaNazaretha azokosa kodwa angeke akudle. Namanje ke amaNazaretha ayangosa kodwa ngazi ukuthi bazomdla kanjani. Kade ngibona nje omunye ethi umpanza uNkulunkulu. Kade ngibona omunye ethi umpanza unesipoki esibizwa kuthiwa uhlaleleni. Whether you say umpanza uNkulunkulu noma uthi umpanza unesipoki, I don't care. Kodwa lokhu enguthunyiwe ezulwini ngeke ngikushintshe. Amen. Ngoba ngelulekiwe ngakho.
uHezekeli 4 verse 17 to 19 nanka amazwi kaNkulunkulu owayewaqondise uHezekeli. Ndodana yomuntu, ngikuqoke ukuba ube ngumlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngakho ke uyakuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami, ungixwayisele bona. Nezwe uthini uNkulunkulu? Ndodana yomuntu, ngikuqoke ukuba ube umlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Nami njengoba ngimi lapha nje ngingumlindi wendlu yakwa-Israyeli ngoba sonke sindlu ka-Israyeli. Uthi ke ngakho ke uyakuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami, ungixwayisele bona. Uma ngithi komubi uyakufa nokufa bese ungamxwayisi, ungakhulumi umxwayise omubi endleleni yakhe embi, ukuba omubi umsindise. Ngoba uma ngabe nginifundisa ngendaba kaNkulunkulu ngiyanisindisa. Amen. Uyakufa ngenxa yezono zakhe, kodwa igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Kepha wena uma umxwayisa omubi, kepha awazi wakuyeka ububi bakhe nendlela yakhe embi, uyakufa ngenxa yesono sakhe, kepha wena usindisile umphefumulo wakho. Vukani. Kepha wena usindisile umphefumulo wakho. Ngakho ke ukuthi ngingumlindi wenu akusiyona into engingabazayo, ngiyayazi. Ngoba ingilosi ayifikanga ebusuku, ayifikanga ngesibonakaliso, ayifikanga ngingedwa, yafika nginananga umkhokheli, sathunywa sinalo umkhokheli. Yathi uyathunywa, uthunywa ubaba ilanga, uthi makhele indlu kaJehova. Kule ndlu kaJehova uyakufundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Uthathele ezimfundisweni zikababa efundisa amaNazaretha. Leyo nto angikwazi ukuthi ngingayiphinda phindi ngoba iyona engizothi mangilandela ngisindise umphefumulo wami. Amen. Okubalekile ukuthi ngisindise umphefumulo wami. Ngithena ekuqaleni njengoba silapha ngithunywe ukuthi ngizofundisa ngomthetho wokuqala. Owesibili bonke abafundisi bengafundisa ngawo. Owesibili nenkantolo nelokhuza nohulumene ngawushaya umthetho ngawo. Owesibili nezinkolo zonke zingalokhuza zingakhuluma ngawo. Kodwa mina ngimi emthethweni wokuqala. Ngoba umthetho wokuqala uyisango lasezulwini. Ngoba ngizofundisa ngombuso wezulu. Ngakho ke umthetho wokuqala uyisango lasezulwini. Angeke ngingangeni kuwo, angeke ngingakhulumi ngawo. And uma ngikhuluma ngomthetho wokuqala, I need to be specific. Ngoba uma ngithi njena thanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, angisho lutho. Ngoba ungasho ukuthi hayi uNkulunkulu ngimthanda ngenhliziyo yami yonke, ngomphefumulo wami wonke, ngengqondo yami yonke. But akaze usho lutho uma ugcina lapho.
But you need to be specific ukuthi umthetho ochazayo ukuthi uNkulunkulu Jehova uyamthanda ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke. Yipi into ebonisayo ukuthi uJehova uyamthanda ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke? Ku-Exodus 35 verse 2 to 3 nanka amazwi akhulunywa uNkulunkulu. Yilokhu uJehova aniyala ngakho ukuba nikwenze. Niyosebenza izinsuku ezisithupha, kodwa ngosuku lwemula futhi nawe ungawugcina umthetho wokuqala. Ngeke ungene ezulwini. Kodwa hayi ukuthi ngeke nje ungene ezulwini uyolahlwa. Uyoya esigodini sosizi. Kodwa hayi ukuthi bonke abantu abayothi mabe ngaligcina isabatha noma bengawugcina umthetho wokuqala bese belahlwa. Cha, akibo bonke abantu. Kodwa abantu abayolahlwa amaNazaretha, abantu abayolahlwa amaKristu, ngoba bafungile bangena enkolweni engaphansi kwaJehova, bathe mase bephakathi base beyiphendukela, bebeka izizathu zabo zokuthi kungani ungafanele ukuthi siugcine lo mthetho. Miningi imithetho noma ziningi imfundiso eyayiqhamukelwa abantu zizama ukujustifya ukuthi bengaligcini isabatha. Kodwa umile umthetho kaYeshua wokuthi awukho umthetho oyochithwa, awukho umthetho oyophela. Umilo lokho angeke ukushintshe. Futhi umile umthetho kaYeshua yokuthi ongawugcini umthetho kaNkulunkulu abuya afundisa abantu ukuthi bengawugcini ngeke engene ezulwini. Umile lo mthetho. Noma ungaqhamuka noma naziphi incazelo zokuthi why ungaligcini isabatha, kodwa immediately uthi ngingumKristu, immediately uthi ngingumNazaretha, you are in. Uma ungayenzi lento uzolahlwa, uya esigodini sosizi. Kodwa umuntu okholwa enkolweni yomdabu purely ngeke lahle, ngoba vele ngeke ezulwini likaJehova, uyoya ezulwini lomndeni. Ukuthi ke izulu lomndeni linjani akundaba yethu leyo. Kodwa esikwaziyo ukuthi alikho izulu ongalifanisa nezulu likaJehova. Kodwa umuntu osenkolweni yomdabu vele ngeke eyezulwini likaJehova. Kodwa hayi ukuthi yolahlwa, kodwa nje ngeke ezulwini likaJehova, ngoba kukhona umehluko phakathi kokuba ulahlwe uJehova nokuba ungayi ezulwini likaJehova. Uma ngabe ungakaze ukholwe, ungakaze ube umKristu, uma ungakaze ube umNazaretha, ngeke uye ezulwini likaJehova. Kodwa kukhona izulu oyoya kulo, kodwa ngeke ulahlwe ngoba vele uzobe ungekho ezulwini likaJehova. Kodwa once waba nethikithi lokuthi ngingumNazaretha, waba nethikithi lokuthi ngumKristu, wase ufike ufundisa into ephambene nesho uJehova, then hayi ukuthi awuzungena nje ezulwini likaJehova, kodwa uzongena esigodini sosizi ujeziswe zingilosi zasezulwini, ngoba ungene ebandleni likaJehova wasufike ufundisa abantu ukuthi abahlubuke uJehova. Ngoba ukungawugcini umthetho kaJehova usuthena ungumKristu, ukungawugcini umthetho kaJehova usuthena umNazaretha, uhlubukile uJehova. Njengoba wathi uShembe
uma ngifundisa abantu ngemfundiso ngomthetho kaJehova ngithathele kokushoba abamkhulu kwihlabelo 200 verse 3 uthi ubabamkhulu odumaza isabatha makafe nokufa lalelani bantu nonke gcinani isabatha. Ngamanye amazwi uma nginifundisa ngesabatha lento enginifundisa yona ngiyithathe futhi kubabamkhulu ngoba nobabamkhulu usifundisile ukuthi sigcine isabatha. Uma uzofunda incwadi kaLevi 20 verse 13 ifundeka kanje. Uma indoda ilala nowesilisa njengowesifazane bababili benzile isinengiso bobulawa nokubulawa igazi labo libe phezulu kwabo. Lapha kukhulunywa ngongqingili. Uma ngabe uthi umuntu wesilisa ubulale nomuntu wesilisa sengathi ulala nomuntu wesifazane noma umuntu wesifazane ulale nomuntu wesifazane sengathi ulala nomuntu wesilisa, wena nobabili kufanele ukuthi nibulawe, igazi lenu lobizwa phezulu kwenu, nikhande ngamatshe. Kodwa ngoba akusekho ubulawa ngoba saphile ngaphansi komthetho kaJehova, kodwa uma usufa uyolahlwa. Ingilosi yachaza kahle ubunzima komuntu ongqingili. Angifuni ukuthi ngichaze kodwa kunzima kakhulu. Noma ungabeka siphi isizathu sokuthi kungani ngibe ungqingili, noma ungabeka siphi isizathu akusho lutho konke lokho, ngoba kusho umdali wezulu nomhlaba ukuthi ungaba uyo ungqingili. Futhi uma mina ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngivuselele noma ngixwayisa abantu ngomthetho kaNkulunkulu, angikwazi ukuyeka ukusho lokho ngoba kuwumsebenzi engunikiwe ukuthi ngichaze. Uma ufunda incwadi kaDuteronomy 22 verse 5 ifundeka kanje. Owesifazane akangagqoki kwendoda, nendoda ayingembathi ingubo yosifazane, ngokuba yilona lo owenza lokho uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Iningi labantu besifazane manje nabafaka amabhluku. Amanye amabandla aseyabavumela ngisho uba bengene esontweni befaka amabhluku. Kodwa umthetho kaNkulunkulu uthi uma umuntu wesifazane ungalifaki into yendoda, noma ungowesilisa ungayigqoki into yabantu besifazane, noma ungaqhamuka nayiphi incazelo yokuthi hayi mina ngilifaka leli bhluku ngoba kunje, kodwa angeke ungangichazela mina nginamsebenzi nalokho. Mina sengiutshelile ukuthi umthetho kaNkulunkulu uthi uma ungowesifazane ungaliqhoki ibhluku, uma ungowesilisa ungayifaki isiketi sabantu besifazane. Sengikuchazele mina ukuthi wena uzama ukuyijustify kanjani. Ukuyijustify kimi ngakusho lutho, ngoba akusimina engibeke umthetho kaNkulunkulu obekele. Sokwesibona ukuthi leyo justification yakho iyosebenza phambi kwengilosi. Uyokwazi ukuyijustify phambi kwengilosi ukuthi kungani ube ungqingili. Uyokwazi ukuyijustify phambi kwengilosi ukuthi kungani ufake ibhluku. Mina okwami ukuthi ngixwayise, uNkulunkulu ungitshele lokho ukuthi ngixwayise ukuthi uma wenza lento uyifaka enkingeni. Uma wena uyenza ngenkani bese uyijustify noma ngayiphi indaba, I don't care, because mina sengikwenzile kuthiwa ngikwenze. Mina sengusindisile umphefumulo wami. Wena uma uthanda zijustify uthi hayi ngongqingili ngoba ngadalwa kanjalo, I don't care.
uNkulunkulu wakudalayo kodwa soke sibone ukuthi uNkulunkulu uyoxolela yini soke sibone ukuthi uNkulunkulu uyoxolela uma ngabe uyijustify ngokufaka ibhlukwe bese ucabanga ukuthi uzongena ezulwini ngeke ungene ngeke uyabona ezulwini njengoba unkosazana wayesho ukuthi ezulwini indawo yabangcwele uqhamuka nje uyoyibonela ukuthi I do not fit to be there. I don't fit. Ngoba ezulwini uyobona ukugqoka kwabantu ukuthi oh I don't belong here. Uma uvela ezulwini uqhamuka nabangcwele uyovela ubone nje ukuthi hayi njengoba ngistabane njena I don't fit here. Akudingi nokuthi ngize ngicele uyayibonela na ukuthi angifiti ukuba ngibele. Angifiti. Ngoba indawo yasezulwini indawo yabangcwele. Ngakho ke mina nginikezwe ukuthi nginixwayise ukuthi uyakuthatha ukuxwayisa kwami noma ukuthathi I don't care. Ukuthi ungibiza ngokuthi ngiuNkulunkulu uma uthanda ungibize ngokuthi ngihamba nesipoke siwuhlaleleni I don't care. Lokho kobonana nawe. Kodwa mina lokho engithunywe uNkulunkulu sengikwenzile. Noma imuphi umuntu ohlakaniphile uyabona ukuthi lento engiyikhulumayo ayisuki kimi isuka kuNkulunkulu. Kulev 19 verse 27 to 28 kusho kanje. Anikudilinga amakhanda enu emaceleni. Ungoni islave sakho emaceleni. Anikuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo. Ningazilobi amabala nginguJehova. Namhlanje la bonke abantu bagunda beyidilinga emacaleni nabafundisi bayigunda beyidilinga emacaleni bonke istyle kodwa ababoni istyle sika Satan. Ababoni ukuthi they are being led by Satan. Bonke nabafundisi benza kanjalo. Kodwa uNkulunkulu uthi ungakwenzi lokho. Kuyisinengiso uNkulunkulu. Noma ungathi ukugunda udilinga ikhanda lakho ukuthanda kuhle kanjani kodwa kuyisinengiso uNkulunkulu. Bonke abantu namhlanje nabafaka ama-tattoo. Ngisho amantombazana afaka ama-tattoo. Ababoni ukuthi bayinikeza isign yokuthi besihogweni. Ababoni. Kodwa akakho umuntu ongangena ezulwini likaJehova ene-tattoo. Akakho umuntu ongangena ezulwini likaJehova enekhanda oligundo walidilinga. Abanye ngangabezwa abangamaKristu beagwisha bethi eBhayibhelini akukho lapho kuthiwa ungayigondi khona inwele uyiphucule. Yes. Akukho. Niyathi kwenziwa into ngababekho. Ukuthi nje ekuqaleni akaze kwenzeke ukuthi umuntu ephucule ikhanda lakhe. Akaze nje kwenzeke. Awukaze nje usibone isithombe sabantu bakudala bephucula ikhanda. Umuntu uqala wayephucula ikhanda kuphela uma ngabe efelwe. Umuntu wayephucula ikhanda uma ngabe eboshiwe. Ziboshwa ezaziphucula amakhanda hayi umuntu ordinarily. So singekho isidingo nosokuthi ezonkulunkulu eshaya umthetho ngoba akakho umuntu owake walokhu uzowaphucula ikhanda kudala. Kodwa babe waphucula amakhanda mangabe befelwe. Yikho mangaphosisi kuLevi 14 noma uDeuteronomy 14 noma uExodus 14 angisazi. Lapho uNkulunkulu ethi ningawaphucula amakhanda enu ngenxa yabafileyo. Kuphela
ngenxa yabafileyo ngoba abantu babephucula amakhanda abo kuma befelwe kuphela kodwa akakho umuntu owaye ephucula ikhanda lakhe nje kodwa abantu babe kuthiwa iGerman card beyidilinga amakhanda abo so umthetho uyawushayelwe into abantu abayenzayo ngaleso sikhathi abanye babeshaya bebuza ukuthi yini uShembe ethi asingayifuyi izinja ngoba akushiwo lokho eBhayibhelini yes akushiwo it's because kudala izinja zavele zingafuwa izinja kwakuze ilwane zasentabeni ngeke nje uvele ushaye umthetho ukuthi ibhubesa lingafuwa ngoba vele liyisilwane sasentabeni ngeke ushaye umthetho ukuthi inketshane lingafuwa ngoba vele liyisilwane sasentabeni so ngaleso sikhathi nezinja zazi isilwane zizilwane zasentabeni so wawungekho umthetho kaNkuluNkulu ukuthi ushayele ukuthi inja ungayifuyi ngoba vele zazi ngafuwa abanye abantu babethi hayi manje na awukho umthetho kaNkuluNkulu ukuthi asingabhemi vele abantu baqala bakwaIsrael babengabhemi ngakho ke uNkulunkulu wayengeke eshaye umthetho eshayele abantu vele into abangayenzi niyakuzwa ukuthi ngithini ngaleyo ndlela ke kufanele ukuthi kuqonde ukuthi asivunyelwe ukuthi sidilinga amakhanda ethu asivunyelwe ukuthi sibe namathathu uma ngabe umntwana kaNkuluNkulu udilinga ikhanda ngeke ungene ezulwini tshelwa yini ngoba thina sihlala nomuntu ovela ezulwini hayi ukuthi owafika ohlale khona oyesichazele kahle ukuthi umthetho kaNkuluNkulu uhamba kanjani sihlala nalowo noShembe wakucacisa ukuthi afanele ukuba sigunda amakhanda ethu kwihlabelelo 60 verse 7 uthi nabagunda amakhanda bawazungeze emaceleni nabagunda izilevu zabo ngokwephula imithetho uShembe lokho engikukhulumayo ngikhuluma entweni engiyisusele kuShembe entweni uShembe oyikhulumile akakhulumanga lutho ngonongqingili ngoba ongqingili kuqala babefana nabathakathi ongqingili wayengaziwa kwakuba into efihlayo ngaleyo ndlela njengoba wayengaziwa eyinto oyifihlayo sasingakwazi ukuthi sikhulume ngongqingi ukukhulume ngongqingi ngoba kwakuyinto nje efana nabathakathi mina nje ngivule nginganalo ulwazi lokuthi khona into engqingi ngangakwazi ngisho ukuyimagine ukuthi umuntu oyindoda ulala kanjani umuntu oyindoda leyo nto yaziwa abantu basemajele kuphela sasingazi ukuthi amadoda ayoke iphume nje ethi indoda iqome enye indoda izishade nayo ngakho ke uShembe wayengeke ekhulume ngento engekho ku-Exodus 3 verse 3 kuthi wayesethi ungasondeli lapha khumula izicathulo zakhe ezinyaweni zakho ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele kusho uJehova ukuthi indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele ngakho ke endaweni engcwele zikhumule izicathulo zakho kodwa kunabantu abangena emathempelini befaka izicathulo
Kodwa noShembe wakukhuluma lokho kwihlabelelo 60 verse 8 uthi nabangena nesicathulo endlini kaJehova bayiphendule indlu yomdlalo kwekuphula imithetho. Ngizama njalo ukunichazela ukuthi ngizama kangakanani ukuthi ngilandele lento engayitshelwa ingilosi ukuthi fundisa abantu ngomthetho kaJehova kodwa uthathele ezimfundisweni zikababa mkhulu. Asifakile nje icathulo kodwa amaKristu amaningi ayifaka ukuthi uJehova uthini abanendaba. Exodus 22 verse 20 kuthi owenzela abanye uNkulunkulu umhlatshelo engenzeli uJehova yedwa uyobhujiswa. Abanzela abanye uNkulunkulu imhlatshelo bengenzeli uJehova yedwa bayobhujiswa. Umhlatshelwa noma ukuhlabela amadlozi noma uhlabela ini noma uhlabela imkhovu yakho okusala ukuthi awukwazi ukuhlabela imkhovu noma utikoloshe noma amadlozi noma yini uhlabela uJehova kuphela. Kusho uJehova. Amen. Ekesizwe ukuthi uShembeni uthini? Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekuwakhonza amadlozi. uShembe is very specific. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekuwakhonza amadlozi nomthetho othi anisahlangani nabafowethu abenza okunjalo ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Ngaso leso sikhathi bayabuza onkwanyana nomzeleli bathi inceku yenkosi angeke sahlabela okhokho bethu na? Waphendula umprofeti wathi cha bantwana bakaNteziyo okweni kuhle ukuba nibakhumbule eLatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni kunokuba nenze njengalabo abangenaye uThixo. NjengamaNazaretha asivumelekile ukuba sihlabele amadlozi ngoba senza into eyisinengiso kuNkulunkulu kodwa labo abangenayo uThixo bengawahlabela amadlozi. So uma ngabe kufika ingilosi isitshela ukuthi asifundise ngokuthi abantu abangahlabela amadlozi njengoba ngifundisa ukuthi abantu bengawahlabela amadlozi bengahlanganisi nento ethinta ukuhlabela amadlozi, ngikhuluma into eyasho uJehova kodwa ebuye yafundiswa uShembe. Amen. Ngoba ingilosi yafike yathi kuthiwe uyothatha kulokho okwafundiswa umprofeti. Ngakho ke ukuthi singawahlabela amadlozi imfundiso kaMprofeti. Uyaqhubeka umprofeti uthi angizokufunda lokho ngoba kunazo lokho. Kwasenzile ukuthi ngithini. Kulev 20 verse 27 ufundeka kanje. Owesilisa noma owesifazana ongenwe yidlozi noma ngumoya wokubhula uyobulawa nokubulawa akhandwe ngamatshe igazi lakhe libe phezu kwakhe. Kukhona izangoma angazi noma ngezasebuhleni noma ngezaphi ezazilwa nami zithi ngizisondelane kangaka. Kodwa uNkulunkulu uthi izangoma ayibulawe. Usho uNkulunkulu. Ekesizwe ukuthi uShembe uthini? Batabami omubi usebenza ngezangoma nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolileyo ngokuba umthombo wayo nguSathane. Yikho lokhu izolo ngithe kini yamukelani umoya ongcwele kuphela ngoba ungokaNkulunkulu. Ningemukeli noma munye umoya ofuna
okuphambene nalencwadi kaNkulunkulu. Xwayani izangoma ngokuba ziyiladi nesihlalo sika Sathane phakathi kwenu noma phakathi kwabantu. Usheshembe. So ungangisola ngani uma ngilwa nezangoma ngoba izangoma uNkulunkulu olwenazo. uNkulunkulu olwe ushembe olwe nezangoma. Mina ngithunywe ukuthi ngivuselele umthetho kaJehova kodwa ngithathele kokushiwo ushembe. Isaiah 43 verse 10 to 11 kuthi ningofakazi bami kusho uJehova nenceku yami engiyikhethileyo ukuze nazi futhi ningikhole niqonde ukuthi mina nginguye akukho uNkulunkulu owenziwa ngaphambili kwami futhi akukho oyokwenziwa ngasemva kwami. Mina nginguJehova ngaphandle kwami akekho umsindisi. Kusho uJehova. Ushembe uthi kwisihlabelelo 119 verse 4 alikho nelinye igama esingasinda ngalo kuphela igama lika Jehova esingasinda ngalo. Ngakho ke uma qhamuka amaNazaretha ebese umholi wawo bethi uNkulunkulu, uma uqhamuka amaNazaretha ethi umholi wawo uJehova, uma mina ngithunyiwe ushembe ukuthi ngikhumbuza abantu umthetho kaJehova, angikwazi ukuthi ngakusoli lokho. Angikwazi ngaso ngoba bahlubukile. Akukho ukuhlubuka okwedlula ukuthi usukele umuntu uthi uJehova. Akukho ukuhlubuka okudlula ukuthi usukele umuntu uthi uNkulunkulu. Noma bengakhulumani beyidefende ngani kodwa uNkulunkulu useshilo. Awukwazi ukuchitha lo mthetho kaNkulunkulu. Noma ungathi hayi kwake kwathiwa laphana kwathiwa lapha, I don't care. Mina ngisho into esho uNkulunkulu ewumthetho kaJehova. Bonke abantu uma behlubukile babe nezizathu. Akakho umuntu ohlubukayo engabanaso isizathu uma ehlubuka uNkulunkulu. Nabangaligcinisa abantu baba nazo izizathu abayibeka ukuthi kungani bengagcinisa abantu. Nabangongqingili baba nazo izizathu zokuthi kungani bebe ngongqingili. Nabangaligondi ikhanda abagundi ikhanda belidili ngemaceleni baba nezizathu beyidefend ukuthi kungani amakhanda bokwagonde babadili ngemaceleni. Nabaphucula amakhanda bayibeka izathu zabo. Bonke abantu uma behlubuka uNkulunkulu babebeke izathu. Nabatha uthatha umuntu bethi uNkulunkulu, bathatha umuntu bethi baJehova, baqhamuka nazo zonke izathu. I don't care ukuthi uqhamuka nasiphi isizathu. I don't care ukuthi ungithuka kanjani, kodwa iqiniso elilodwa lekuthi uNkulunkulu uthena singabi nabo abanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. And ngeke ukushintshe lokho. uNkulunkulu uthena uyena yedwa umsindisi. So it is very wrong ukuthi busudumisa umuntu uthi umsindisi ngoba uNkulunkulu uthena uyena yedwa umsindisi. So ukuthi uthini mina ngisithunywa sika Jehova. Mina ngizofundisa ngoJehova. Amen. Ngizofundisa ngomthetho kaJehova. Amen. Ngithena ngizokhuluma ngemfundiso kaShembe ngombuso wezulu. Ake sizwe ukuthi uthini uShembe. Nginifisela nonke manazatha ukuba ningabe nisona. Ningabe nisawuphula umthetho kaJehova. Lo ebengininika wona kusukela nginibhabhatisile. Ningabe nisavuma ukudidiswa. Usheshembe usho ubaba omkhulu. Ubaba omkhulu wathi mangabe kade ubhajadiswa bese uchazelwa umthetho kaJehova.
uthi ke nina senginichazele wonke umthetho kaJehova ningasuki kuwo nami njengamanje njena nginichazela umthetho kaJehova. Abafundisi bengachaza ngomthetho wesibili nohulumeni engachaza ngomthetho wesibili kodwa mina ngithunywe ukuthi ngichaze ngomthetho kaJehova ngoba uma ungawugcini lo mthetho kaJehova ngeke ungene ezulwini uzofika ukholwe kanti ukukholwa kwakho kukuhlubuka uJehova. Ngakho ke kufanele ukuthi ngikuxwayise ngoba uthi Jehova uma ngingakuxwayisi uyokujezisa kodwa bese kuthi igazi lesono sakho elibize kimi ngoba uthume mina ukuthi ngikuxwayise. Angithunywanga ebusuku angithunywanga ngosibonakaliso ingilosi yafika ihamba ngenyawo yafika lapha yafika yaguqa phambi kwethu yakhuluma salalela ngalolo suku ngisenkantolo ngangidideke ikhanda ukuthi what is this ngoba ngangayi understand lento eshoyo ingilosi ukuthi kodwa manje sengiya understand. Ngakho ke anginakuyeka ukuthi mhlawumbe amaNazaretha angithuka kanjani ashone kodwa iqiniso ukuthi wona isihogweni. That is a fact ukuthi bona baya esihogweni ngoba ngeke usukele umuntu uthi uNkulunkulu uNkulunkulu ekubhalile ukuthi ungasho ukuthi umuntu uNkulunkulu bese ucabanga ukuthi awuzukuya esihogweni lutho noma ungaqhamuka nasiphi isizathu uqhamuke nasizathu I don't care kodwa okusalayo ukuthi wena uzolahlwa ngoba uphikisa umuntu othunywe uNkulunkulu ukuthi eqondise indaba kaNkulunkulu. Lapho nginibizela khona abantu abami kuhle kakhulu uma ungase uye khona ngeke usavuma ukubuya. Anotshela inkosi eshubabilalo uma isifikile ukuthi ngathi ize ingalibali ukuhlukanisa izindlela zalapha siya khona. Noma kugcotshwa abafundisi njengoba ningabafundisi kufanele ninazi leyo nto. Nibafundise lokhu. Uthi ke ubaba mkhulu kuza isikhathi lapho abantu basekuphakameni okungamaNazaretha bayoyilahla khona indlela kaShembe. AmaNazaretha vele seyilahlile indlela kaShembe. Njoba wethu ubaba mkhulu kuza isikhathi lapho amaNazaretha ayoyilahla khona indlela kaShembe aseyilahlile indlela kaShembe ngoba zonke lezi zinto engikhuluma ngazo sebeyilahlile. AmaNazaretha namhlanje aseyizangoma, AmaNazaretha namhlanje asengabathandazi, AmaNazaretha namhlanje ayo yonke into engcolile eNkulunkulu. Ngiyakhumbula kusekhona ubaba inyanga yezulu sathi siku 23 kwase kusukuma enye insizwa yayisishumayela ishumayela ngomthandazo ofike emzini wayo wafike wakhipha imithi wayenza yonke into shumayela lo muntu yathi qeda ukushumayela yayibekwe icala kwathiwa wena uthathaphi ukuthi la endaweni kaNkulunkulu lapha ku23 uzokhuluma ngento uzotshela ukuthi usizo umthandazi wabekwa icala angazi lagcina aphi icala lakhe kodwa wabekwa icala lokuthi nje uthena eshumayela wakhuluma ngomthandazi ukuthi usizo umthandazi lapha kwaku 23 sasebuhleni. Kodwa namhlanje abantu bakhuluma emathempelini ngabathandaza, abantu bakhuluma ngisho emhlanganweni ngezangoma, izangoma namhlanje ziyacanaza endaweni kaNkulunkulu. Zenza noma yini, zinkulu in actual fact. Kodwa mina ngikhuluma ngesikhathi kaBaba inyanga yezulu ukuthi lo muntu wabekwa icala
lokuthi ukhulume ngabathandazi endaweni kaNkulunkulu. Uthi ubaba mkhulu kuza isikhathi lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunezwi esibayala ngalo thina boshembe. Ubankulu uthi ngaleso sikhathi abantu abangamanazatha bayobe sebenza izinto eziyimicabango yabo kunalento thina boshembe esibafundisa yona. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade. Bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho lo okuyiwo okuthiwe angiwuvuselele. Yabo? Bayobe bengasenendaba nokugcina umthetho lo okuthiwe mina Shembe angiwuvuselele. Kusho bani? Kusho uJehova. uJehova ubaba mkhulu uthi ngithunywe ukuthi ngivuselele umthetho kaJehova. Kodwa ngaleso sikhathi amanazathi ayobe engasenendaba nezwe elizayo. Babe sebenamazulu abo amanye angekho. Bayogcoba bawuzibe kuphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abayozibuyisa bazifake la. Yes, and it's exactly what is happening. Umthetho kaNkulunkulu bayogcoba bayoqhamuka nomthetho wabo beqhamuke nomthetho wezithixo zabo abawe sebeyifakela ebandleni lamaNazaretha. Yabo njengoba ngikhuluma njena kunamanazaretha athukuthela afile manje. Ngoba lokho engikukhuluma akufanele ukuthi ngikukhulume ngoba ngiyabahlasela. Yikho ke sebengibiza ngayo yonke lento bethi hayi umpanza uNkulunkulu impela bathi babhuqa ngazibaca umsebenzi. Yikho lokusebengithuka bethi uhlalele nespoki. What care do I have ngaleyo nto? Ngoba mina ngimnalento ukuthi uShembe wathi noma ungathukuthela noma ungangithuka noma kanjani kodwa ngikhuluma lento engiyithunyiwe ngoba ngifuna ukuba ngivikele umphefumulo wami. Nawe vikela umphefumulo wakho ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Batabami ngithanda ukuthi namhlanje nginiyalele indlela eya emzini oyingcwele engahambi ekwazini kokuqonda komuntu. Ukukhola kwalapha ukugcina umthetho. Ushembe. Ukukholwa kwalapha ukugcina umthetho. Uma ethi uNkulunkulu akakho omnye umsindiso umthetho lowo. Wena ke musuzakhela owakho umthetho kusuthi khona umsindisi khona umuntu lapho umsindisi osindisa abantu ngaphandle kwaNkulunkulu. Ngoba uthe uNkulunkulu akakho omnye umsindisi wathi uShembe asinaleli elinye igama esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJehova. Wena usuthatha phela elinye igama esingasinda ngalo. Uhlubukile. Ngoba lokho uma ukwenza kwenze ungaphandle kwebandla likaJehova. Hayi ukuthi ufike ungene ebandleni likaJehova bese uzovusa uNkulunkulu wakho ebandleni likaJehova. Uhlubukile. Ukukholwa kwalapha ukugcina umthetho. Ngathi yesabani usuku lwesabekayo mhla kuwe kufika umhla wokuphela. Yes. Njoba ngilapha nje ngikhuluma ngendaba yomhla wokuphela ukuthi noma ungathini noma ungathini kodwa khumbula usuku lomhla wokuphela kwakho. Ukuthi lezi zinto engiyikhulumayo ziyangena nengqondweni yakho. Amagquma nezintaba kuyolelezeka. Akangena ogama lakhe lingalotshiwe
uyohamba uwedwa uya ekwenameni uyihlona inyoko nabafowenu abanakuza lapho nxa bengazilungiselelanga ukungena kulomuzi esiyakuwo ngisho abazali bakho ngeke beye lapho oyakhona mangabe ulandela uNkulunkulu ngeke bebe khona kusho Shembe othanda ukuza lapho singabakhona akathabathe isiphambano afele isithembiso igama lalowo muzi kusekuphakameni umuzi wekhethelo okhazimula ngaphezulu kwezinkanyezi zonke ezisemkhathini nezezandla zabantu hayi ukuphakama lokho yana ngoba sekezwa manje sebekhomba lokho ukuphakama cha hayi lokho ukuphakama lokho ukuphakama kuyisimbolo kuyigama isimbolo ukuthi ukuphakama kukhona kodwa ukhona ukuphakama kwasezulwini amen hayi ngake ngasho ngathi umama wathi mayese ehambile emhlabeni engakangcwatsha wabuya wathi angiyokuthela lapha engiyekhona wangisa evela bahleke kodwa hayi le lavela hlekela ngihlala kulo noma lalifana kodwa kwakuyivela bahleke elisemoyeni kuyivela abahleke lasezulwini nokuphakama ke lokho esikhuluma ngakho sikhuluma ngokuphakama kwasemoyeni nokuphakama kwasezulwini yikho noma singahlali njena ekuphakameni lokhana kwasemhlabeni kodwa ngeke siye ukukhuluma ukuphakama ngoba ukuphakama lokho ukuphakama esikhuluma ngakho okwasezulwini phelelani kuJehova uyabathanda abamthandayo ubalungisele indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi ubenzela ukungalambi nokungoni ubapha umsa wakhe nabo bahlala bemdumisa ngesigubhu nokusina behlabelela ngenjabulo uthokozwayo wenama ngabo ukwenama komsindisi uhlala nabo phakade abasenakho ukufa umthetho uyisihlengo somphefumulo batabami hayi noma imuphi umthetho kuphela lo inceku yakho eninika wona uyindlela yokuhamba eyalapho kungekho khona ubumnyama nenzondo nendlala namakhaza kuphela inkazimulo engenakufihla engenakufiphala amen amen incazelo leKashembe ositshele ngayo ngombuso wezulu ukuthi umbuso wezulu lo njengoba silapha njena uyinto enjani njengoba silapha njena siphokophele umbuso wezulu ikhona ngathi mina ngahamba wonke amabandla nazonke inkolo akulula ukuthi uthole inkolo efana nale ngoba lapha sihleli nomuntu ovela ezulwini and usitshela onke amanitty gritty ukuthi ukuze siye ezulwini kufanele sihambe kanjani usitshela yonke into ukuthi uma sifuna ukuya ezulwini kufanele sihambe kanjani so uma ngabe uza lapha ungacabanga ukuthi njena uze kwi social gathering noma uze kwi entertainment sifuna indlela ekhaya ake sifuna indlela ekhaya ake kuJehova inkosi yethu umdali
ake kuJehova oh inkosi Yesu ake umdali Wezulu indlela ela ekhaya yedlula ezingozini indlela eya ekhaya yedlula awuke sifuneleni abathunywe ake ukuhola awuke sifuneleni abathunywe ake ukuhola ukubayisa komhlali nezulu awunga emzini ake ukubayisa komhlali nezulu awunga emzini indlela eya ekhaya yedlula ezingozini indlela eya ekhaya yedlula ibalimazile obe abantu abayi awuke ibalimazile obe abantu abayi ayancikaza ayesaba amagwala athi ungcono awufelayo awuke ayancikaza ayesaba amagwala athi ungcono indlela eya ekhaya yedlula ezingozini indlela eya ekhaya yedlula qiniselani inamaqhawe ngaleyo awuqiniselani inamaqhawe ngaleyo ekupheleni kwalezo zinsuku asiyongena ekupheleni kwalezo zinsuku asiyongena indlela
Asibheke enkosini. uNkulunkulu wasekuphakameni, uNkulunkulu kaShembe, mdali wezulu nomhlaba, siphambi kwakho Nkosi ngalolu suku lakho leSabatha. Sicela Nkosi ukuba usibusise nezingilosi zakho Nkosi ukuzithumile Nkosi. Ziwabhale Nkosi amagama ethu kuleyo ncwadi Nkosi eyaziwa kuwena. Sicela Nkosi uba uhambe phambi kwethu. Ukukholwa kwethu Nkosi kusenze kuba singene ezulwini siyubone umbuso wakho. Laba abantwana abaphambi kwakho Nkosi bakhumbule ngosuku lokugcina. Ngelakho Nkosi igama manje kuze phathe. Amen. Amen.